Ekhaya kwaBaloyi la engizalwa khona, umuzi omuhle, isithabathaba, iy'moto ubusakasaka, kugcwele igceke. Kukhala umoya wolwandle opholile, kucula iy'nyoni. Kodwa ukuthula akukho neze kubazali bami. Kunento ebastresayo, ebadlayo ngaphakathi. Yabona mkami, angikaze ngizizwe kanje empilweni yami. I feel defeated. Ngifile engathi sibafeyilile abazali bethu abakha wonke lo mbuso wamamafia. Thina naka ama-Hawks asibheke ngehlo lokhozi, asikwazi ukunyakaza, asikwazi ukudlulisa impahla lesithengisayo. Kuthuli nje ingutungutu, kumile kuthe du, yonke into imile ise-Park Station. Kodwa baba unana uthe unecebo nje, athe uzofika luthuli kwi-meeting yakusasa. Ngiyamthemba mina baba unana, ngiyamthemba kakhulu, kusho uma. Eyi mngami, uyabona kwa meeting leyo ingishayisa ngovalo ngoba asazi ukuthi unani uzothini kulo meeting, asazi nokuthi u-meeting loyo uzobanjelwa kuphi. Sesiyolandela leli washi lakhe leli aqeda ukusinikeza lona, asitshela ukuthi lona liyosithatha lisibeke kulo mhlangano. Ngiyamthemba mina baba unana, akaze asiphoxe, uzosikhipha kuyona yonke le nyakanyaka. Uhlakaniphile loya mntwana baba. Umama emva kwengxoxo yakhe nobaba ahambe efuna ukuthi ayoqinisekisa kusisi wami phela uSname. As I was saying ukuthi alahlekile lamafayili athe yangena kumina abhala ukuthi corrupted. So ngizocela ukuthi ungisendele wona futhi ukuze ngikwazi ukuthi ngisebenzele phezu kwawo. Yazi ukuthini, ngathi kunenokho emnyango. Ngicela ukuthi mhlawumbe ingxoxo yethu sibuye siyiqhubeke, ngizobe ngikufonele. Wathi uSname angabe evula umnyango, wafica kukhona umama emnyango, uJackie M. Hawu ma, bengakulindele ukuthi ungeza la ekamereni lami ekuseni kangaka. Akujwayeleke ukuza la kumina ekuseni kangaka. Hayi, ngizohlala phezu kodaba Sname. Indaba yakusasa ithanda ukuthi ngistresse kancane. Awungitshele ngoba uthe wena nike naxoxa nodadewenu nixoxa ngayo iproject. Ngabe konke kumi ngohlelo, kulungele indaba zakusasa, indaba ze-meeting yakusasa? Hawu ma, khulileka. Uqale nini ukuthi ungamthembi unana? Unana ungitshenile wathi mntaka baba konke sekumi ngohlelo, kulungile for umhlangano wakusasa. Ngicela nje ukuthi wena ma ungayikhathazi, ungayixaki ngalutho, konke kuzohamba ngohlelo. Simthembe usisi wethu, uhlakaniphile loya mntwana mama. Qinisile kodwa Sname mntanami, ikona phela ukuthi umuntu uyaphenika because indoda iyaphenika, uyaphenika ubaba wakho mfowethu. So nama ngisazi, sengithi ngiyamduduza, ngibathe ngiyamduduza, kodwa ke sesizohlalela ethembeni. Nje sizolala singalele silinde ukuthi kube kusasa, sibone ukuthi unana uzosikhipha kanjani kuyona yonke le nyakanyaka. Because asithengisi, imali ayingeni, and abantu bangaqala ke manje basitshotshela ulayini wethu. Kube khona nje amanye amamafia ogabhadiya abangaphezulu kwethu bantshosha ama-client wethu. Ehhovisini lama-Hawks la ekusebenza khona uZochina awu-general. uZochina kuyena o-investigator indaba yamamafia. Usebenzele ekutheni ufuna ukufaka uBaloyi kanye noGray ejele. uZochina ke ubamba umhlangano nama-meeting nabasebenzi asebenza nabo. Amanye ama-Hawks ekuyiwona amlekelelayo ukuphanda lolu phando. Uyawatshela ukuthi uqeda kubona ama-drone edeliver emzini yamamafa wonke. Akazi ukuthi lama-drone lawa bekadelivani, akazi ukuthi futhi lama-drone lawa aqhamuka kubani. Uyasho uZochina ukuthi uzamile ukuthi awa-trace ukuthi aqhamukaphi lama-drone, kodwa akakwazi ukuthola ukuthi aqhamuka kuphi. Useyacela ukuthi wonke umuntu la e-ofisini babheke ukuthi amamafia enzani kusukela manje kubukwa amamafia. Obahlukanisa abasebenzi ukuthi wena uzoqondana nekhande lokuthi wena uzoqondana nomndeni wakalana, wena uzoqondana nomndeni wala, wena uzoqondana nobani. Ubheke i-movement yakhe, ubheke ukuthi usuka la uya kuphi. Angisho niyazi ukuthi eBlue Bay kunama-surveillance camera a-ownwa ugovernment, aphethwe ugovernment. So nje babheke ngawo wonke amehlo, bafakele amamafia amehlo ukuthi asuka la aya kuphi. Ngicela ukunitshela ukuthi ngakusasa amamafia athola i-invitation ukuthi unana uyawamema, wamemele emeetingini.
Agqoke nje just iwashi thizeni ekuyilona elibakhombisa i-direction. Unana kwi-invitation yakhe ushilo wathi ucela ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani bangalikhumuli leli washi up until kuze kusho yena ukuthi sebengalikhumula. Hayi ngicela ukunitshela ukuthi uZuchana ukhiphe lonke uhlobo lamaphoyisa. Kuyabonakala ukuthi ama-mafia wonke they are going to one direction. They are all driving to the same direction. Amaphoyisa ke ayabalandela. Ngicela ukukutshela ukuthi ama-helicopter nani aku-stand by. Wenze sure ukuthi utshela uKobus ukuthi akhiphe lonke usizo angamnikeza lona because ufuna ukuthi labantu laba babanjwe. Cace ukuthi manje ama-mafia asehamba kwenye indawo e-private, yabona kune-private road lana kubhaliwe futhi ukuthi this is a private road. Kodwa uZuchana anikeze i-order ukuthi gibelani nani kulo private road. Hayi ama-mafia mangabe fika afike komunye umuzi omkhulu, yabona lo muzi omkhulu ubiyelwe ngefence yama-electromagnetic. It's an electromagnetic fence. Ay mangabe befika lana kuvelana ama-gate ayivulekele sho ukuthi leli washi abaligqokile lisensa ukuthi ubani ongenayo, livula igate bangene upurukutu. Kune indication ukuthi kumele bangene bayopaka underground bangapaki phezulu. Kanti futhi na kwi-invitation adithunyelwe unana bekushiya ukuthi nizolandela i-arrow niyopaka khona. Ake ngicela ukunitshela ukuthi imoto zamaphoyisa zifikile nazo zigalelekile, zipakile buqamamana. Ngicela ukukutshela ukuthi amaphoyisa seyabitoza, ayabheka, ayachecka. Mase kuthi lo olidayo unkebelele kuyena olidayo lapho olida ithimba eliphumile uyabheka uthumela ama-drone. Imxakeka indaba yokuthi ama-drone abuya ecrashekile akabuya afika crasheke kuleya fence, ihlobo luni le fence leli olucrasha i-drone. Athatha ucingo abikele uZuchana okuyena phela umphathi ungqoshishilizi walo lonke loluphando. Abikele uZuchana ukuthi hayibo nginenkinga la mengithumela ama-drone, sengithumela ama-drone amaningi avelana crasheke mangabe like mhlambe eseku 1.5 to the perimeters of the fence. uZuchana vela nathi hey yabona-ke sho ukuthi lapho bafence nge-electromagnetic fence. Electromagnetic fence icrasha kwasani eyimetal or ngisho nomuntu ngamlimaza. Ngizocela ukuthi niqhele kancane ningasondeli nilindele ikholi yami ukuthi nizokwenzani next. Cela ukuntshela ke uZuchana thatha ucingo afonela uKobus umphathi wakhe. Kobus lalela sekune situation la. Le ndawo ama-mafia akuyona i-fenced nge-electromagnetic fence. So ngizocela ukuthi uthumele ithimba lochwepheshe abazofika ngama-helicopter bafike bayicime le-electromagnetic fence bayi-disarme from top and then sikwazi ukuthumela ama-drone sibone ukuthi kwenzakalani lapha ngaphakathi. Okunye ngizocela ukuthi ungenzele manje into ezongenza ukuthi ngikwazi ukuthumela ithimba ukuthi lingene kule private property. Nginikeze into i-warrant ezokwenza ukuthi ithimba likwazi lingene lapha libone ukuthi kwenzakalani, libabambe right handed kumshikashika abaphezulu kwawo. Ngicela Kobus ukuthi ungangiphazamisi ngikwesinye ispeed manje. Ngicela ukuthi konke lokhu kwenzekile within 2 minutes. Hlanganisa ithimba ngokukhulu ukushesha. uKobus ambuza uZuchana ukuthi njoba kuthiwa crash ama-drone uyicabangile ukuthi izokwenzani kwi-helicopter? Ucabangile lokho Zuchana? Awungitshela ukuthi ucabangile na? uZuchana aphendule ngokukhulu ukudinwa lokho. Uyabona mangabe sidila nezigebengu ezinjengabobaloyi oGrey ama-mafia kuzomela ukuthi nathi sicabange njengezigebengu, sicabange ngokukhulu ukushesha. Wena thumela ithimba labantu abatrained ukuthi bacime ama-electromagnetic fence. Baholelana, ngisho baholela lokho, baholela izimo ezinjengalezo ukuthi mesidila ngogabhadi abafana nobaloyi benze lo msebenzi. So send me the team masungisendana newarrant yokuthi siyangena lapha as soon as they disarm siyangena siyafohla. Unana receive a call from iRoto. iRoto ke ilamantombazana amancane unana awathola sayingane wawatrainer to ubugebengu, wabafundisa ngetechnology, wabafundisa ngokulwa ngomqondo, wabafundisa nje, wabafundisa into eziningi. Bahlakaniphile la abantwana, bahlakaniphe badlula iAI. Seliyafona ke iRoto kahle unana banamaRoto. They have their own language enga understandwa umuntu. It's a coded language created unana.
even if ungahamba uye kwi-dictionary uyifuna le language or ufuna ukuthi ibe interpreted, ayikho registered anywhere in the world, yaziwa unana namarodo kuphela. Bayakhuluma over the phone, bakhuluma le language yabo, and ifoni yakhona akubi ukuthi baphatha a physical phone. Yabona lapha ngaphakathi endlebeni, their phone, it's just a chip efakwe ngaphakathi endlebeni, ayidayelwa. I mean, ayidingi ukuthi uze ufake inamba njengoba mangabe kuwukuthi ufonela umuntu. Into ekhona inama trigger words. You say a certain words and then uputhe i-pressure endlebeni yakho. You can use your shoulder mangabe kuwukuthi ubambekile uboshiwe somewhere, or you can use your finger to put pressure in your ear. So ke unana ke ukhuluma nalo cingo lakhe, ukhuluma neroto. Iroto liyam-update ukuthi okay, sebefikile-ke, sebegalelekile, babhizi baya-scout-a, bathumela ama-drone, but ke the electromagnetic fence yenza umsebenzi wabo. Athi unana, don't worry, vele ngibadinga belapho, ngibadinga befikile, don't worry, thina sobe siqhubeka nomhlangano wethu la ngaphakathi. Ama-mafia-ke asehleli phansi, afikile, agalelekile. Aliqale kunani udaba lakhe, athi niyayibona le moto le. Le moto iyona nto ezosikhipha einkingeni esikuzona. Njengoba singakwazi ukuthi sithengise, sidlulise ama-drugs, sidlulise impahla, iyona moto le ezosisiza. Le moto akusiyimoto ejwayelekile. Akusiyimoto ejwayelekile, imoto ene-system ye-AI yokuthi iyasensa around, isensa ukuthi kwenzakalani, ubani oseduzane, iyakwazi ukumskena, iyakwazi ukusensa like 15 kilometers away ukuthi kunamaphoyisa, kunani, kuneyimoto ezikanjani. Kodwa ke that's not the main point. Akusikona lokho kubalekile. Okubalekile amathaya afakwe la emotweni. Ngivule ikhampani but not under our name. Ikhampani emanufacturer lamathaya. Into eyenzakalayo kulamathaya, lamathaya lawa they are very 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 thick. Ayakwazi ukusuka la eSouth Africa, ayakwazi ukusuka la eBlue Bay ahamba yephesheya eWendy's. Phakathi kulamathaya kunama tubes esiwakhile. Lo ma tubes lawa akavuleki ngisho noma kuthiwa ubani. They need i-technology, mina le technology engiyidesignile. Inside lo ma tube mangabe kwenziwa ithaya lenziwa vele ama-drugs asephakathi kwi-tube. Ithaya nje liqeda ukukhiqizwa sekunama drugs phakathi kwi-cube. Into ezokwenzakala-ke ngale imoto, because le imoto lezi ziningi, ifleet egcwele eningi ezobe iphithizela isuka le phesha yeWendy's iza la ekhaya eBlue Bay, ziyashintshana imoto uphithiphithi. Kunabantu abazobe besebenza umsebenzi okudrive le imoto. Labo bantu ke sesiba identifyile. We identified abantu abaningi abaphuma emajele, abanye nje abanezimo einzima empilweni. Othola ukuthi they have nothing to lose. But labantu abazi ukuthi benzani, bahambisani. Bona bakwazi ukuthi umuntu driver 3 days, okay, uyaphumula every night, ufika alale kuma guest house eseswa identifyile. After 3 days usuke esefika kwenye iborder. Mangabe fika lapha elala, ufica kukhona omunye driver. Athatha imoto le ku driver, imoto empty ayibuyisele emuva. Lo munye driver aqhubeke aye kwenye iborder, na kwenye iborder uzofica omunye driver. Kube exchange enjalo ukuthi umuntu akasuki ngebhakhi aze afike. Umuntu une restriction ukuthi mina ngidriver for 3 days, ngifike kule border, kule border ngifike ngishiya imoto, ngithathe enye imoto, siya swiper nomunye driver. Abazi nokuthi kwenzakalani, but when they just doing what they are told to do. Ukuze labo driver ke bathole wonke lama instructions, because we are not going to give ama drivers ama instructions, because yonke lento le ingenzakala ukuthi ibuyele back kuthina, bas trace ukuthi thina we are talking to these drivers, we are giving them instructions. I've created a game oyidownloadayo nje nombani le game le angayidownload. Le game uyakwazi ukuthi uyidlale wedwa, futhi uyakwazi ukuthi uinvite umngani wakho ukuthi uyidlale naye. Le game isebenza kanjani? You have people that you give them task. You give them task and then they earn rewards after doing those tasks. Lama task ke thina
sizobe sidlala nalabo driver and then we give them task. Wonke umuntu uzobe ehlela endlini yakhe or ehlela ebhisho or ehleli kuphi edlala igame as just a normal game. Kanti uyazi ukuthi this is not just a normal game. Unikeza udriver i-task ukuthi wena uzokwenza ukuthi, wena uzokwenza ukuthi, wena uzokwenza ukuthi, and udriver mangabe eqeda ukwenza i-task uya reply lapha emidlalweni, uya check ukuthi usekwenzile ukuthi, usekwenzile ukuthi. That's the only communication esobe sinayo. We'll be communicating through a game. Driver angeke basazi ukuthi sobani, abasoze basazi, angeke bawazi ama-voice ethu, bona bazodiphendela kulama game. Into ekhona ngalabo driver sesiba-identifyile, into esiyenzile sifake ama-chip kubona. The chip they flow with igazi. Akekho umuntu ongayibona le chip ukuthi kuphi, it's untraceable. The only time leyo phuma khona leyo cima khona le chip ukuthi thina si-disarm from our system. Le chip ke inama trigger words. Iyakwazi ukumsense ukuthi mhlawumbe usefuna ukuspila out the beans, usefuna ukukhuluma ngale operation eyenzakalayo. Once nje wakhuluma lama trigger words esiwafakile, or once system yasense ukuthi ama brains wakhe asefuna ukukhuluma, uzovela na shut it down, ashawe stroke lo muntu leyo immediately. So they know lama drivers ukuthi intoni ekuzomela ukuthi bangayisho, bangayikhulumi. If they are being asked questions, bona nje babantu abangazi, babantu abasebenzayo kuphela ukuthi bona they are given a task. This is my task. I'm driving ngithatha inkambi imoto ngiyibeka le, ngifike ngithathe enye, akukho kunye ngikwaziyo, and that's all. And if they talk more than that, istroke siyababamba. Aqhubeke kunana achaze ukuthi ama-mafia azoyithola kanjani imali, azoyithola kuphi imali. Asho ukuthi ucreate a trading platform. Kule trading platform, anyone can trade on this trading platform. Anyone is welcomed to trade. Anyone. Koda ama-mafia azobe ethola a special signal from a different app. Le special signal isona sobe sibatshela ukuthi abatrade kanjani ngasikhathi sini. And indlela abazobe betrade ngayo, umuntu isignal izobe imnikeza imali engangomsebenzi wakhe. Shuthi kuzobe kuyiholo kahle. And uhulumeni or ama-hawks or whoever angeke akwazi ukuthi abone ngathi mhlawumbe kune corruption ekhona, because i-trading platform ezobe ivuleleke wonke umuntu. Asho nani ukuthi there is a company ezobe ipromote le trading platform ukuze ibonakale ukuthi it's something existayo esetshenziswa wonke umuntu, and people will be joining. The only thing is ukuthi abantu bazobe betrade ngemali yabo, bazobe bengenawo ama-signals. They will be trading like any other platforms. It's only ama-mafia azothola ama-signals, ekuyiwona ama-signals azobe according to imali ekumele bayihole. Ngaphandle ke asefikile ama-helicopter, kanti futhi nozu China useyinikezile go ahead ukuthi akaqali ngomsebenzi ama-helicopter, enza umsebenzi azele wona laphayana. Cela ukukutshela into eyenzakala, i-electromagnetic fence iyavelane yacrasha lama-helicopter. Into eyenzakala kwavelane kwaphuma i-dome, a certain dome, electromagnetic dome, yacover the entire place, yacover the entire house la ekunama-mafia khona ngaphakathi. Ngicela ukukutshela ukuthi abantu ababalelwa ku-16 bacrashe nalama-helicopter and bayangqonqa. Akekho umuntu okwazi ukungena ukuthi abasize, azobasiza. La ngaphakathi uyasho umeeting, uyaqhubeka umeeting. Unanako siyabatshela ama-mafia ukuthi ngizocela ukuthi senze into yokugcina nje, sishayelele isipikili kwi-coffin. Sitshengisa uzu China nama-hawks wakhe ukuthi thina siphilela impilo yethu nje enormally, we are happy people. Sivelane nje kube khona umshado phakathi kwami noGray, sishade. Futhi lo mshado lo ngesifihle lutho, ngesiprotecte lutho, uzoba nje ebhishi, kuba umshado open. Nanombani ofuna ukufika namakhamera akhe angafika. OzuChina, they can send ama-drone wabo, they can send, bangasebenzisa ama-surveillance cameras ukubona ukuthi kwenzakala nemshadweni, babone yonke into. Ngicela ukunitshela ukuthi indawo ikakwe amaphoyisa, this private house ikakwe amaphoyisa ngaphandle kugcwele, nanka lama-helicopter yashunqala ngaphandle, isipicongo nje sime simbi. Angeke nikholwe ukuthi kanti ngaphansi unana wakhe i-tunnel.
ithaneli yokuthi nje mebeqeda ngisho imoto zabo zonke zipakwe underground bayingenele emotweni bayihambele le thaneli le ayina electromagnetic fence ngaphansi bayihambela nje ngethaneli lapho uZuchina udinwe uyafa mangabe ethola imessage from istaff ekuyisona esigadela lamamafia siyabatshela ukuthi nazi imoto zabo ziyadetecteka ukuthi sehamba emgaqweni bayabonakala emgaqweni. UZuchina ke usefonela uKobus ukuthi uzocela ukuthi kuthunyelwe ithimba elizohamba liyo detect yabo ithimba leli kwazi ukudetecta ukuthi khona ini underground. Ufuna ukwazi ukuthi oZuchina baphume kuphi, what is underneath, what is underground. Is there any electromagnetic fence if bona bezongena mangabe kuukuthi mhlawumbe bekunemboba baphume ngayo underground or kune certain tunnel, is there any electromagnetic fence ezofika ilimaze ithimba because ufuna yena ukuyongena kule yandlu athole ukuthi khona ini phakathi. Ake ngempela uZuchina mangabe sekwenziwe konke lokho kwahlelwa ithimba langena ithimba lapha ngaphakathi sekucheckiwe ukuthi kulama tunnels underneath sekudetectiwe ukuthi what exactly is underneath kwathola ukuthi lama tunnels lawa safe ngangeneka kuona. Mangabe befika kulomuzi lo oyi private house mebengena ngaphakathi bathola ukuthi kukhona izinkukhu la like poultry, chicken, kunezinkukhu ezinye izinkukhu zibonala zifile ngathi ziphazamiswe ilomsindo kade wenzeka the time ku crash izinto kuze kuphuma idome ezinye ziyapatalaza zine stress izinkukhu ngaphakathi zixakekile. Bonke ubufakazi bemoto namathaya sekucinyiwe konke nje sekukhona izinkukhu isipatalala sezinkukhu ezinye izifile ezinye ziyapatazela ezinye ziyahamba kukhala ubugingqigingqi ezinye ziwile emshinini. Yabona le mshini le yokuthi iyaphaka ine timer iphakela izinkukhu ikhipha amanzi okunye ukudla sekuchithekela phansi. uZuchina usebuyile ofisini lakhe uxakekile ukuthi what the hell kanti labantu bafaka ama electromagnetic fence bafakela le zinkukhu. No ways, there is more into that. Kanti vele yonke lonto leyo yenziwe unana wavelane wathama mafia akafaka ama earphones wavulela umsindo wayitraumatize izinkukhu wavulela amahhoko zaphuma emahhokweni kowuyena otshekisa amahhoko nani enze ngathi mhlawumbe umsindo lo ama helicopter iwona olimaza izinkukhu. So uZuchina took some of the chickens efuna ukucheck ukuthi zibulawe yini ngempela. Zibulawe umsindo or onana bayibulale bona bedukisa umkhondo la ngaphakathi. Ake ngempela ke umshado kaNana njengokuplana kwaNana wenzeke umshado phakathi kaNana noGray. uZuchina ubukile ufaka amakhamera akhe laphayana ubukile wonke umshado. Lapho umshado omuhle phakathi kwami noGray. We are happy, siyadansa kwi-dance floor. Nomndeni wonke nawo ujabulile. Kumnandi nje, it's a beautiful wedding. Kukhona wonke amamafia. Anyway, thina sidlelana soda amamafia. Umuntu wangaphandle nje asidlelani naye. uZuchina use-confused ukuthi wow, what a beautiful love. Even if be-hectic, beyigebengu kanjena, but they still basana lolo thando. Kwenzakalani? Yabo uZuchina ufuna nje ukubona ukuthi akukhona into encane mhlawumbe angayipick up kulomshado. We understand angayipick up maseke ayayisebenzisa. Emva kwenyanga eyodwa emzini wami kanye nomnyeni wami uGray la esihlala khona. Ngiyavuka ke bakwethu ekseni uGray vele bengazi ukuthi umnyeni wami uzohamba early. Mengiphaphama ngiphaphama angizizwa kahle. Vele benginokungazizwa kahle isikhathi eside nje ngaze ngathenga ipregnancy test. Ngihambeke ngiye toilet ngifuna ukuyothola ukuthi kwenzakalani kahle. Ayi bafethu ngihlaleke toilet sengilindileke ukuthola umphumela. Hayibo ipregnancy test ithi positive. Ngikhulelwe. Cela ukunitshela ukuthi istress sake sangiphatha ngicabanga ngikhumbula ukuthi ngiyasikhumbula mina ngisanenyanga eyodwa ukuthi kwakunjani. Ngiyakhumbula ngisemncane ngino14 ukuthi kwakunjani nje ngiqala ukubona kubulawa umuntu, ngiqala ukugqiba idumbu, ngiqala ukuklina amagazi, ngiqala nje ukungena ebugebengwini sengigxilile. Ngabe yona impilo engiyifunelayo for ingane yami ukuthi ihlezi ilele ivule ihlelo lodwa.
iyona mpilo engiyifunayo for ingane yami ukuthi ihlezi nje iyophunyuka bemphethe emaphoyiseni naseyigebengwini, ihlezi nje isenkingeni. Ngabe iyona into engiyifunayo yini leyo? Ngaloso sikhathi ngikuleyo nkinga leyo yomcabango eminingi yokuthi ngijulile ngilahlekile, umkhwanyana wami uGray was on his way back uza endlini. Mangabe ngena umnyeni wami indlela le engangijule ngayo emcabangweni, angizange ngizwe nesicabha sivuleka, angizange ngambona. Ngimuzwe usemila phambi kwami, usehleli phansi la phambi kwami. Hawu nkosikazi wami, kanti uThulu kwenzakalani? uThulu ucabangani? Ngangena mina ngumnyeni, awusezwa ngisho nangeperfume yami ebizayo ukuthi umina ongenayo umuntu wakho la. Ngimtshela umnyeni wami ukuthi ngicela ukuthi uhlale phansi because le ndaba engizokutshela zona zizodinga ukuthi ngikuthole uhleli phansi. Ahlale ngempela phela uGray phansi. Ngimtshela ukuthi ngikhulelwe, ngimithi. Athi uGray, indaba ezimnandi nje lezo nkosikazi wami, kumele ngabe siya celebrate, kumele abe ngiyasukuma la, ngiyaqukula, ngiyajabula, but ngizorespect ukuthi ngikubona ungekho kahle. Ngimtshele ngithi yazi ukuthini umnyeni wami, ukuthi kade ngicabanga kakhulu. Ukuyithola ukuthi ngikhulele kushintshe yonke into, kwashintsha igame, kwashintsha iplan. Angifuni mina ukukhulisela ingane yami ebugebengwini. Ngifuna ukuthi ingane yami ikhule ekhaya eliproper, ekhaya elinothando. Ingakhuli njengami ukuthi uhlezi nje ungazi ukuthi kuzokwenzakalani, uhlezi uyidela kufa, into ehlezi ijeqeza isaba ukuthi kungenzakalani empilweni yayo. Manje umnyeni wami uGray uzama ukungiconvince ukuthi lempilo nathi asiyikhethanga, sayikhethelwa, nawe uyazi ukuthi akukho ukuphuma kulempilo. Ngimtshela ukuthi sayikhethelwa, but mina angifuni ukuyikhethela yami ingane. Ngifuna ukuthi yami ingane kube yiyona ezikhethelayo ukuthi iyayifuna lempilo noma ayifuni. Ngicela ukutshela ukuthi ngize ngitshela uGray ukuthi ngicela ukungqenqa phansi nje, angizizwa kahle, ngicela ukulala kancane esofeni. Silaleke noGray la esofeni, silale ngisale ngakusasa ngicabanga ukuthi ngcono ngihambe ngiyoyithola nje kancane, ngiyothi ukucabanga kancane, ngiyicabanga ukuthi kahle intoni into engizoyenza, ngifunani. Ake ngimtshele kuGray ngakusasa mangabe sivuka ekseni, ngimtshele ukuthi mina myeni wami bengisacela nje ukucela insukwana nje ezincane, ngeke ngiphume nje ngibe ngedwa, ngikwazi ukuthi ngicabange ngale ndaba ukuthi ngiyifila kanjani, ngithatha isinqumo ukuthi ngizokwenzani going forward ukuthi ngiprotect ingane yami. Why le mizwa le iqhamukaphi, intoni engiyifunayo. I just wanna be alone. UGray ngempela avumele phezulu, aku-understand iphase engidlula kuyona, asho ukuthi mhlawumbe mangabe usuwedwa uzothola ukucabanga, u-understand ukuthi asiyikhethanga lempilo, iyona eyasikhetha. Uzokwazi mhlawumbe uku-accepta because ayikho into engakutshela yona mina, because uyayazi imithetho, sazalelwa kuyona imithetho, sikhula ngayo imithetho, sayincelebeleni, sayifundiswa, sangena iklasi lemithetho, so you know the rules. Akukho mina engakutshela kona, mhlawumbe ehamba uyocabanga, uzoyicabanga kahle mangabe usuwedwa. I drove ngingazi ukuthi ngiyaphi, inhliziyo yami iphatheke kabuhlungu, umoya wami ulimele, ngiphukile ngaphakathi. Cela ukunitshela ukuthi ngifike kwenye indlu ehlala khona omunye ugogo ekuthiwa ugogo uSikhosana. Ugogo uSikhosana, ugogo mina engisuke ekudeni naye, understand? Ugogo nje engamsiza, engisuke ekudeni naye. Ngifike la gogo uSikhosana endlini yakhe, kusemaphandleni kusekudeni nyana. Mangabe ngifika kugogo uSikhosana ngimtshela, angibuza ukuthi kahle nana ulandeni la, ufunani nana? Ngiyabonakala ukuthi ngiphatheke kambi, ngiyabonakala nje ukuthi angikho right emoyeni. Ugogo uSikhosana une-history yethu, uyazi ngomndeni wethu. Ngimtshela ukuthi gogo uSikhosana ngisey'mpambanweni zomgaqo, ngikwi-crossroad, angazi ukuthi ngenze njani. Angifuni ukuthi ingane yami ikhulele ebugebengwini. Ngifuna ukuthi ingane yami kube yiyona ene-choice, ezenzela i-choice empilweni. Angifuni ukuthi ikhethelwe yimina ukuthi ibe isigebengu noma ingabi isona isigebengu. Angithandi ingane yami ikhulele ey'nhlamvini ey'phambanayo, ebuxhaphaxhapheni begazi, ekubulaleleni, nje iphinde ibe kwi-risk yokuthi ingakidnappwa. Like I've went through a lot mabe ngisasemncane, angifuni ukuthi nomntwanami nami adlule kukona konke lokho. Ugogo uSikhosana angibuze athi, angisho nana unepasi? Eshe ID phela.
Hawu ugogo Sikhosana intoni into angibuza yona? Yebo gogo Sikhosana nginalo ipasi, nginayo i-identity, i-ID. Ake ugogo Sikhosana angitshela ukuthi lalela lana ke nana. Wena lalela inhliziyo yakho ngoba umdala ngokwanele ukuthi uyithathele izinqumo zakho. La inhliziyo yakho ithi yakhona. Uyabona kule impambano zomgaqo mangabe inhliziyo yakho ithi left, shona ka left. Mangabe ithi shona phambili. Mangabe ithi ima la uhleli khona ume uzinze ima. Umdala ngokwanele to take your own decisions. Umdala ngokwanele ukuthi ulandele eyakhe inhliziyo. Angeke baze bakubulale, mhlawumbe bangakudisown, but they are not going to kill you. Ngihambe-ke ngalolo langa, ngiye komunye umuzi omuhle engangwakhela ugogo Sikhosana. Kodwa ugogo Sikhosana wadecide ukuthi yena ngeke ahlale kulo muzi, uzohlala kulo muzi lo ahleli kuwona. Nje ahleli kuwona vele. Umuzi wakhe athi yena washiwa indoda yakhe lapha akasoze wasuka. Cela ukuntshela ke mangabe ngifika lana ngilale ebusuku ngilale. Mangabe ngiphaphama ekseni bafethu i-decision bese nginayo. Bese ngiyazi i-decision ukuthi kuzomela ngiyenzeni. Ithini i-decision yami? Ngicela ukuntshela ukuthi bafethu ngihambe-ke manje sengibuyele emzini wami endodeni yami uGray. Ngifike-ke endlini ngiyafika hawu mengifica indoda ayikho indoda hawu angimthole efonini ngitshela ukuthi ayisho ukuthi ikhona into abhizi ngayo azafike sekulalwa-ke hayi mangabe sivuka ekseni sengiyamtshela ukuthi mina myeni wami njengoba de ngiyoyithola inhliziyo yami ithi cha notho wami umntwana angeke wami umntwana akhulele la. So baba wakhe it's up to you ukuthi uhamba nami noma udecide ukuthi uyasala sho ukuthi siyahlukana. uGray ke uyile ndoda eyimarshmallow uyangithanda yabona uyabelivela kuleli verse eBhayibhelini elithi indoda iyoshiya uyise nonyoko inamathele kumkayo inamathele kunkosikazi wayo. uGray unothando olujulile nothando oldeep for mina ungithanda kakhulu. uGray asho ukuthi mkami ngoba isekho into engakushintsha ngayo ayikho into engakwenza yona la uyakhona nami ngizoya khona. Shukuthi umndeni usidisown mina noGray. Before sutshela umndeni bese kade ngenze I created some cause ngawathengisa lo makhozi lawo. Shukuthi imali engayithola ngathenga lehla ekunama RDP khona ngathola isite encanyana nje ngakhe iroom elilodwa one room ngathenga nepolo ukuthi sikwazi ukumove from point A to point B singabe phela sesibonakala emathexini. Phakathi kuleli room ngafaka bandla umbhede lapha ekhoneni ngathenga umbhede omuhle ngawundlala kahle ngathenga itafula icomputer phela sobe sisebenzisa because mina I'm creating ama course phela manje ngithengisa ama course ngathenga ne couch inyana nje yabona ne TV kanye ne khabeshenyana nesitofu sokupheka. Yonke into siyenzela la kulo one room sigezela la siphekela lana sisebenzela lana silala la. Shukuthi into engiyenzayo mina ngiyahamba ngicreate ama course ngicreate ama course kwicomputer because ngichithekile ngihlakaniphile nani niyangazi. Mase ngiyahamba ke lama course ngihambe ngiyowathengisela ama companies different companies up and down kuma meetings ngihlangana nama company ngibatshengisa iside lami lokuhlakanipha ngibe busy nje. Mangabe ngibuye ema company ngibuye endlini ngiyasebenza ngikhulelwe njalo ngikhulelwe nginjalo. uGray yena umnyeni wami wakade ne degree ye-architecture. Wahamba wayofuna umsebenzi kwenye firm ye-architecture firm uyasebenza kuGray lapho. Shukuthi uGray njengoba esebenza nginama hopes amakhulu ukuthi okay ama-architecture aholwa kanconywana mhlawumbe uzothola lo 50k yabona nami ngihlanganisa amakhozi ama yahamba vele yavaya sikwazi ukuthi sithole umuzi ongconywana siphume kuleli room sunje leli room bekuyinto ya temporary ukuthi singaxakeki singabi ne roof under our head.
Ngicela ukukutshela ukuthi uGray ke ahluleke ukuthatha ama-instructions emsebenzini. Phela lapha emsebenzini kunomphathi okuyena okunikeza ama-instructions. Angisho uGray ujwayele ukuba iboss, uyena umaqhuzu ohleze enikeza ama-instructions lapha kuma-mafia. Hey, ngicela ukukutshela-ke ukuthi uGray umlungu abantu wemhlephula amthethisa ambhekele. Hey, umlungu athi uyaphakama uthi phela inkampani yami mina umphathi la. Hayi, uGray wamusho ngenqindo umlungu abantu, wamudla ngesibhakela waze wamuyisa phansi. Gray usexoshiwe-ke manje emsebenzini. uGray uthi mangabe ebuka lo muzi omncane esipintshene kuwona acabanga izithabathaba zomuzi azalelwa kuyona. Yena akaze ayiphila impilo yokuhlupheka, akayazi impilo yokuthi ubasi. Sho ukuthi lento yenza uGray ukuthi abe isidakwa-ke manje. Iy'nkinga zakhe ayichithele ebhodleleni, ayikhiphele otshwaleni. uGray useyinkinga la endlini, uhlezi edakiwe, uyangidistract. Uma ngabe ngithi ngiyasebenza, uGray uyinuku, uyangcolisa endlini. Emini uchamele ebhakedeni, itholethe phela lingaphandle. Uchamele ebhakedeni, angalikhiphi ibhakede, ngifica indlu ihlangene, kuchitheka ama-rice, kungcolile nje endlini. Cabanga ngiyasebenza, ngi-heavily pregnant. Manje ngisebenzela umntwana wethu, sengisebenzela nalo Gray because uGray udla utshwala ubusuku nemini, ngiyanitshela. Imali phela uhlakaniphile, enye imali yami ubuya intshontsha, kwathi noyikhipha ema-accountini. Ekuba kwethu ngisenkingeni-ke, nginenye inyakanyaka yenkinga la endlini. Yabona, sengiqala ukubona elinye iside la Gray ukuthi uGray kahle kahle akakwazi ukusurvive in any situation because mangabe isigebengu you need to survive in any situation. uGray akasiyona le ndoda ehlakaniphile kangicabanga ukuthi uyiyona because ngameshaniswa naye ukuthi sishade sobabili because sizoba ama-top dog. Mina njengoba ngizoba yi-president yama-mafia, yena nje wezoba inja yami eseduzane, engisapothayo, engisekelayo, engi-assistayo. Phela kuma-mafia indaba ye-gender ukuthi uyintombazane nani, there is no gender, there is no age kuma-mafia. When like kumele ungene kuloso sikhundla, utrainiwe, uyangena kuloso sikhundla. So-ke ngicela ukunitshela ukuthi ngisebenza kunzima kunjalo, indoda ayingisizi ngalutho, ngibangela i-stress nje kunalokho. Kube khona i-client lami emsebenzini engisebenza nalo, ngi-heavily pregnant, yabo sengizoteta, sekusondela ukuteta. Sine-meeting yabona nale client. I-client nje impela kuyilona elikhokhayo, i-client ekuyilona nje eli-regular, i-client engibhizi ngalo kakhulu. Lingitshele le client ukuthi yazi ukuthini nana, ngiyabona ukuthi you are heavily pregnant but usayimisela emsebenzini wakho, usashaya ispan. Sihlale phansi njengenkampani. Igama lenkampani iConrad. Sho ukuthi iConrad Pty Ltd. Lo bhuti uyena uConrad, uyena umnikazi wale nkampani. Asho ukuthi sihlale phansi njengenkampani, sasho ukuthi sicela ukuthi sikunikeze igift yokuthi sikukhokhele kwi-private hospital, ukuthi uzalele kwi-private hospital, siphinde futhi sikukhokhele for inyanga ezintathu while emva kokuzala, while usa-recover nani. Sho nje ithe maternity leave, sicela ukuthi sikukhokhele. You have nothing okumele ukuthi uyikhokhele, awunama-cause kumele ukuthi usenzele wona. Because mina I was very strategic, so I was giving ama-cause ukuba strategy, I was helping ama-company with strategy sokurana ama-company wabo. So athi you don't need to prepare anything, okumele ukwenze nje njengoba u-8 months pregnant uhambe uyohlala endlini kuze kufike isikhathi sokuzala nani kanjani. Yo, ngibe grateful, yabona nje kuze kuhlengezela inyembezi, ngimbonga uConrad, ngithi ngiyabonga ukuthi uConrad Pty Ltd ngako konke lokhu engenzela kona, I highly appreciate. Sho ukuthi emva kokuzala, mangabe sengizalile after u3 months, ngahlala 3 months endlini, sengibuyelile emsebenzini. Mina noConrad saqala manje saba nokuba close, yabona, saba nokuba close. Nalana endlini indoda ihlezi idakiwe, noma thi ingane iyakhala, ayishayi nje nidlela ubhiya wayo. Uya understand? So nje vele endlini kuGray yabo sekushiftile lo nto, alisekho lo liyathando naleya nto leyana ayisekho, yabo. Ingiqale manje sengiconnecta noConrad,
Size siqala umjolo-ke manje sesiyantshontshana-ke manje noConrad. And umjolo wakhona umnandi guys, umjolo wami noConrad umnandi bafethu. Yabona ngiphuma i-stress, ngidistresseke yabona. Nasendlini nje ithi le ndoda ifikile, idakiwe, inuka. Yamazi umuntu oyisidaka ukuthi unuka kanjani. Mina la ngicabangela uConrad bafethu. I am daydreaming ngoConrad. uConrad ngelinye ilanga-ke angitsheleke athi yena ucela ukuthi angikhiphe to a vacation. Ngimtshele mina ngithi hayi ngeke ngikwazi Conrad because mina angakabi ready ukuthi ngilale nomunye umuntu because ngisafuna ukuyithola ukuthi ngimiphi nendaba yomnyeni wami sigcinisana kuphi nomnyeni wami. Athi Conrad, no way, don't worry nana, uba nothe mina nawe solala endaweni eyodwa, ngizobhuka indawo enama room awu 2 bedrooms, ulale ekamereni lakho nami ngilale ekamereni lami, akekho ozohlupha omunye. I just wanna be with you, sichithe isikhathi, senze ama activities, senze ini nani, understand lo nto leyo. Ngivumele phezulu kuConrad mangabe sho lonto angitshela yona. Same night uConrad after sesivumelene ngokuthi sizohamba siyikhiphi, une meeting noMaNtuli. uMaNtuli enemy yasekhaya, enemy enkulu. uMaNtuli no Madam. uMadam is from the Anderson family. Shuthi into eyenzakalayo umndeni wasekhaya umndeni wasekhaya nowaka Gray mase kuba uNtuli kanye nama Anderson bekade beyigroup eyodwa yama mafia. Kwase kuthi uNtuli nama Anderson bahlangana bezama ukuthi banokhe oGray noBaloyi mase kuba yibona abaphathayo kuma mafia. Kanti umndeni waka Gray, umndeni wasekhaya kaBaloyi kanye nomndeni waka Gray sathola thina sasingakazalwa ke by then, kwatholakala ukuthi kunento ekanje. Kwaqothwa yonke into, kwaqothwa ngomndeni wakaNtuli nomndeni waka Anderson. Kwasala uMaNtuli, kwasala noMadam kuma Anderson. Ngicela ukukutshela ukuthi balahleka from there bahamba, shukuthi lesikhathi abalahleka ngaso impilo yabo yonke they are trying, they are planning ukuthi bafuna ukuthi bayiphindiselele emndenini wasekhaya mase kuba yibona abatake over ama mafia, kube yiwona ama mafia ase Blue Bay aphethe. Angitsheleke Conrad, ihamba kanjani iplan? Kuyahlangana. Aphendule kuConrad, ephendula uMaNtuli asho ukuthi hayi ivumile inyoni yethu esiyicuphe ngomgogo, ithi siyaya ku vacation. So nje kusasa kuzomela kulunge yonke into because siya ku vacation kusasa, kuzomela yonke into ime ngohlelo. Emzini wama Anderson lapha phakathi khona kubona lokho bobusuku lobo khona uMaNtuli kanye naye uMadam phela from the Anderson family. Bayaxoxa badiscussa ukuthi hawi inyoni yethu kade sicuphe ngomgogo isivumile phela, icupheke yacupheka ngempela, kuzomela silunge sibe ready silungise yonke into kusasa ukuthi ziyakhala zonke izinto ziyenzeka. Abuza uMadam umnikezile kodwa amaphilisi uConrad aphendule kuMaNtuli, yes ngimnikeze yonke into imininingwane, khulileke uConrad ngiyamthemba, ngimtrusta ngaphakathi, dale ngenzela imisebenzi, uzovelana nje lo awenze amuke nawo, ungawari wena. Hayi bujatshulekwe la ukuthi hayi sizobashaya ngosazo oluncane, sizobabamba bengasilindele. Phela uMaNtuli kanye naye uMadam lo baseqhingeni eplanini elijulile, iplani elishubile. Shukuthi lifike ilanga le vacation, yabo bafethu ngiyadrive, I am happy, I am driving alone to a vacation. Yabona ismile sivakashela indlebe. Ngidrive ngedwa, nginqabile mina kuConrad ukuthi bekathi uConrad ufuna sihambe sobabili sibambeni izandla kucula umculo omnandi, yabona nje sibe happy, athi sibe happy umuntu wami. uConrad is a happy person, yabona i-happiness yakhe contagious, yabona nje ngathi iyathelelana. Kodwa mina angikwazi ukuthi mangabe ngumuntu esifazane ngigive away independence yami. Angikwazi ukuthi ngibe in a situation la engizodependa kumuntu, understand? Noma kuthiwa ngikuyi vacation but I still need to be able to move. Angakamtrust phela ngalowo ndlela uConrad ukuthi sengizonikela nje impilo yami ngiyibeke eThebeni ngithi nje ngidependele kuwena Conrad. Ake bafethu mangabe ngifika endaweni ye vacation,
ulozolo lendawo kuhle. Uyanderstand laphayana kushayisiswe wonke umuntu, kwashayisiswa istaff, khona mina noConrad kuphela. uConrad ungitshela ukuthi ufuna sizwe umsindo wezinyoni, ufuna sizwe ama-waves, amagagasi olwandle ecula. Ifuna nje ukuthi mina naye si-relax, sibe nefun, kube mnandi. Ake bafethu, we had fun during the day. Mase kuthi ebusuku we are chilling noConrad, mina I'm sipping on wine, uConrad ungithengele my favorite wine. And then mase kuthi yena uphuza naye iphuzo zakhe njengomfana, njengomuntu esilisa, uthi yena vele iwayini akayishayi ngalo, akalithandi iwayini. You understand, leli wayini leli lifike livaliwe. Uyabona leli wayini livaka nge-corkscrew ngaphezulu. Umine ngayivulela mina iwayini leya corkscrew, ngayivulela. It was my favorite wine. Ngayithelela eglasini, ayithathwa umine ekhabetheni, ngayiphuzela mina iwayini. Siyaxoxa bafethu lana kumnandi noConrad, sikwi-happy mood. Kodwa mani le glass yokuqala ewayini ngiyayizwa ngathi iyangena, sengizizwa ngingazizwa kahle, ngizwe ngathi nje sengiqala ukudakwa. Yabona lapho sengixoxa kakhulu, mengixoxa nje ngathi ngixoxa nge-reverse, ngathi ngixoxa nge-slow motion nabo, but I'm still having fun. Kusamnandi njengoba ngihleli noConrad. Cela ukunitshela-ko ukuthi hayi man, leli wayini ligcine selingenile, sengiyikhohle ukuthi ngubani. Kanti uConrad ufake la maphilisi kulona leli wayini li-sealed. Angazi noma wenza kanjani, wakwenza kanjani konke lokho, angazi. Cela ukunitshela ukuthi hey, sengisesimweni la uConrad useyangibuza imibuzo bakwethu. Ungidragile, angikwazi ungasho, ungidrage ngento ukuthi ngikhulume kwasani la ngibuza yona. Uyangirecorda. Mangabe uConrad engirecorda, aqale angitshela ukuthi yazi ukuthini nana, before ukhulume lonke iqiniso uzofike usho ukuthi ngizokubuza mina ukuthi nana ngikurekhode, awunayo inkinga, usho ukuthi wena ngiyakunikeza ipermission. Bafethu lento angidrage ngayo yenza ukuthi ngikhulume kwasani, ngivume kwasani. Ayi bafethu, ngisho ukuthi hayi ngiyakuvumela Conrad, ngiyakunikeza ipermission ukuthi ungirekhode sithandwa sami. Ngifuna ukukhuluma iqiniso namhlanje eliheve enhlizweni yami. I just want you to know everything about me sithandwa sami. Aqale-ke bafethu uConrad angibase ngemibuzo. Angibase ngemibuzo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngamsusela ka-A ngaze ngayombeka ka-Z ukuthi ama-drugs wethu ahamba ngamabhagi, ama-drugs alapha emathayini noma adlula kumabhoda. Lamathaya aqine kakhulu, akekho umuntu okwazi ukusensa, akekho even nama-dogs, amaphoyisa, they will never sniff. Akekho umuntu ongathola ngalama-drugs. Ahamba asuka le eWendy's azafika eBlue Bay, odriver bayashintshisana endleleni, kuqashwe inqwaba yodriver. Akhosho nephoyisa engalithola lo hlelo. Abuza uConrad, pho manje nixhumana kanjani labo driver ukuthi amaphoyisa angakwazi ukunibamba menikhuluma emafonini? Ngisho ukuthi ukhululeka, kune-game edlalwayo, kodwa thina leyo game asidlali, suke sinikeza odriver ama-task. uConrad angibuza imibuzo mfethu, ngisho imibuzo ngisuke ka-A ngize ngifike ka-Z, ngimtshele yonke into afuna ukuyizwa uConrad. Bafethu ukuthi mina ngafika kanjani embhedeni, angazi ukuthi mina ngafika kanjani embhedeni. Ayi mangabe ngivuka embhedeni, hayibo ngigqoke ngisho nento yokulala. Ubani ongqokisa into yokulala kwami? Ngikhumbula ngisagqoka into zokugqoka, ngisaphuza utshwala. Sho ukuthi bengidakwe ngaloyo ndlela madoda. Ngithi mangabe ngisukuma ngizokuthi zaca ikhanda engathi lingilahla phansi, ngibe nama-flashbacks ami ngikhuluma iqiniso. Jesu Maria ngitshele uConrad yonke into. Mhlawumbe uConrad usehambele neqiniso, kodwa ngizwe phansi engathi kuyahlohlozela. uConrad is making breakfast for mina. Jesus, into engizoyithini-ke le? Ayingehlike bafethu ngiye downstairs, ngiyamfica vele wenza i-breakfast lapho uConrad. Ngihlale phansi ngithi yazi muntu wami, indlela ongiphatha kahle ngayo ngiyaqala ukuthola uthando nje. Yazi bekade ngikuphathele isipho, ngikuphathele i-gift ukuthi nje ngifuna ukukubonga. Ngicela nje ukuthi ngihambe ngiyoyithatha emotweni le gift. Ayi uConrad avumeki. Cela ukunitshela ukuthi mina ngashaya ngashwentula, ngangena emotweni yami namagawuni lawo, ngagibela u-freeway, ngiyahamba manje. uConrad athatha ucingo afonela uMaNtuli.
Hayi Mantuli, imvu yomhlatshelo lana ngathi iyabona usikwenzakalani, ngathi iyasuspecta ngoba ivelane yavuka ekuseni iyabaleka yenze ngathi iyothatha igift emotweni yashaya shentula ehamba ngemoto. Athi Mantuli akunendaba. Ubufakazi bonke mayaqeda ukukhuluma iqiniso siphambise kuzo China khona lapha ebusuku ngabo 1 o'clock. Ngikhuluma nje ngicabanga ukuthi amaphoyisa asendleleni ayobopha amamafia noma amamafia aseboshiwe already. Kanti vele lapha akaqambi wona amanga uMaNtuli, vele amamafia abaseyile ekhaya afika thatha ama-household amamafia abantu okuyibona abaphethe inkampani yamamafia, athatha uma ubaba, athatha uGray, athatha uGray, ubaba kaGray, yes, ubaba kaGray akanawo unkosikazi. So nje le 3 le isiboshiwe because iwona ama-head amamafia okwamanje, according to incwadi emabhukwini sayibona abaphethe. Mina angakabhalwa emabhukwini up until kuze kushone uma nobaba, or uma bekushona ubaba bofaka igama lami esikhundleni, noma kushona uma egameni lami abafaka mina esikhundleni. But I am the president, so mina I will inherit the company as soon as my parents they are no more or they are no longer. Ey bafethu, la endleleni sengine stress ke manje, ijampile phela, kuyabheda, kumoshakele, konakele. Shukuthi sengikhiphe yonke information. Iba kwethu ngifonela iroto, one of iroto lami ekuyilona eliphethe. Ngilitshela ukuthi kwenzakaleni. Ithi no, the time ukhuluma iqiniso i-call was activated. Angisho ukuthi le mafoni aseyindlebeni zethu ayakwazi ukuthi mabe khona into oyenzayo ukhuluma iqiniso, they become triggered and create a call. So I know everything ukuthi wena usukhiphe lonke iqiniso. Lalela isimo sikanjena manje. The time ngithola ukuthi kwenzakala into enjena, ngikwazile ukuthi amabhaki wonke ngikhiphe into yethu phela lesi mashisa ayishandisi, ngikhiphe ngifake ku plan B. Angisho wawazi ukuthi mangabe kuukuthi amabhaka ayafeyila sino plan B. Shukuthi u plan B lo shiwa yiroto lisho ukuthi likhiphe ama drugs kumabhaki lawafaka. Yabona amapipe amanzi, amapipe la distribute amanzi, unana kunamapipe amancane awafake ngaphakathi kwamapipe amakhulu. Kulo mapipe amancane ufaka ama drugs akhe lapho, and then mase eba nento pressure enza ukuthi lama drugs lawa aphusheke ayofika la ku final destination la ekumele afike aphumele khona. And nina nidla amanzi anazi ukuthi inside ipipe lamanzi kunepipe elincane lama drugs. So that was Nana's plan B. Kulabantu laba abasebenzayo emanzini kunabantu banane kuyibona ba-operator the entire thing. Kunamanye amarodo asebenza khona lapho okuyiwona operatoryo. Liqhubekeke irodo litshene mina, when I say unana I am referring to myself. Liqhubekeke irodo lingitshela ukuthi but kune problem eyodwa. There was only one baki esingayitholanga. We are unable to connect naloyo baki. Asikwazi nje to communicate nalo bhaki. Asitholi ukuthi kuphi. Kungenzeka ukuthi kwi-custody yamaphoyisa. Ya. Kushubileke manje, kushubile ngempela. Kushubileke. Cela ukunitshela ukuthi uzuChina laphayana ke ustressekile, yabona, ujabulile but ustressed ukuthi ibhaki sifikile, avulwa amathaya njengoba kuthiwa kusemathayeni, but she is unable to ukuvula leya tube. Understand, akwazi ukuvula le tube le enama drugs ukuthi akwazi ukuthi acindezele umndeni wasekhaya kanye nomndeni wakaGray, acindezela amamafia. So uyazama ufonela ithimba lakhe ukuthi akuzanye ukuvula lento le, afonela uKobhasi uzuChina. Kobhasi, ngizokudinga ukuthi uhlanganise ithimba elistrong elizophuma lifune ngisho noma kuthiwa iphesheya kwezilwandle umuntu ozokwazi uku-unlocka le tube le, because I unlockeki. We really need to open this tube and see ukuthi what is inside, because asikwazi ukubagcina sibafakela icala labantu. Isikhathi sokuba detainer ngisho noma kuthiwa singaloko si-applyile ukuthi si-extend isikhathi sokuthi siba detain la kumasele, but we cannot detain them up until forever and ever. Kuzomela ukuthi silivule le tube. So Kobhasi, ngicela wenze umsebenzi wakho njenge manager, uthola umuntu ozongivulela le tube.
Endaweni enhle ephuphuzela amanzi anomoya wokuthula, amanzi amnandi, khona uMaNtuli noMedem, they are relaxing, they are celebrating, ba-celebrate ukuthi abantu bakaBaloyi basejele njengoba sikhuluma nje. Sebeyaxoxa-ke uMaNtuli kanye naye uMedem lo waka-Anderson ukuthi isona sikhathi-ke lesi sokuthi bakhokhele zonke izona abazenza ukuthi babulala abazali bethu. Bazobhadla ejele badilikelwe yijele. Thina la ngaphandle sizobe sisele serana umbuso. Ithina amamafia alandelayo. Kuzomele bonke abantu eBlue Bay bazi ukuthi uMaNtuli noMedem ibona ogabadiya abasha. Kumnandi phakathi kwaMaNtuli banoMedem bayaxoxa, bayayibona nje sebesey'khundleni sebephethe sebewongqoshishilizi. uMiney, ingane kaMedem, uMedem Anderson, upake ngaphandle emsebenzini la ekusebenza khona uZuchina. Athatha ucingo lakhe afonele uZuchina, abambe uZuchina. Zuchina angiqondile ukufaka under pressure, kodwa I was hoping ukuthi by now kumele ngabe la edolobheni sekuyaphithizela amaphephandaba aprintile kunama-poster agcwele idolobha lonke ukuthi ogabadiya bama-drugs abakwaBaloyi kanye nabaka-Gray babanjiwe baboshiwe. Kodwa ngikuboni lokho. Ngabe kwenziwa yini lokho Zuchina emva komsebenzi omkhulu omngaka esesiwenzile? Aphendula uZuchina asho ukuthi yazi ukuthi labantu bakaBaloyi nabaka-Gray ungazobabuke ubadelele. La ngaphakathi kuma-tube la kwethaya leli tube leli liyi-technology enye alivuleki sesibize bonke abantu la eBlue Bay akekho umuntu okwazi ukulivula. Sisafake nje sisafuna kahle kahle sekuphuma ithimba elingasitholela abantu abangasisiza. Aphendule uMiney, ingane kaMedem phela uMedem. Athi uMiney lalela, there is a guy called the guy is called Lord of Technology. Igama lakhe uGoth. uGoth I believe ukuthi angakwazi ukuthi unlockele lo tube. Awuthi ngikhulume naye ngimbuza ukuthi angakwazi ukuthi angene manje ebhanoyini eliza la eBlue Bay. So wena ngizobuyela kuwena njengamanje ngikutshela ukuthi uGoth ngiyamthola yini, uyakwazi ukuthi eze eBlue Bay. uZuchina asale enembuzo eminingi. uMiney uyazelaphi yona lo ndoda ekuthiwa iLord of Technology, umazela kuphi uGoth? Ngabe intoni emhlanganisa noGoth? Umazela kanjani? Angempela ngicela ukuntshela uZuchina angene ekhompyutheni a-check ngale Lord of Technology amthole ngempela uGoth. Ikhehla lomlungu yabona eliqinile ulibona ukuthi injululwazi lo ingcukuphephe. Kodwa ke abe naloku ukuthi hayi man usizo ukuthi umazela kuphi angihlangene lapho. Sho ukuthi umina umuntu osemuva nezinto ze-technology ngoba kuyatshengisa la uGoth ukuthi usolve inkinga eziningi. uZuchina ukwi-interrogation room uhleli noma wami uJackie M. Uyambuza imibuzo laphayana, umpheke ngemibuzo. Awusho-ke Jackie, kunjani ukudla kwasejele nje? Ayithulela uma wami angaphenduli. Athoko nje wena phela kuyi-regular lale ekhaya ukujwayela ukudla. Hayi ngathi kusazomela ukuthi uthi ukujwayela. Hayi ngoba sisu usazobhadla. Usazobhantinta khona la ejele. Ngikhuluma nje uGoth, iLord of Technology. Usuka le eWendy's uza la eBlue Bay. Only 13 hours flight. Uzovula leli tube lenu elinama-drugs. As soon as ngibona ukuthi how many kgs ama-drugs lawa laphayana. As soon as I confirm ukuthi ama-drugs lawa laphayana. Kuyaniphelela nina, ziyanikhalela. Leli tube sesilifakile esikalini sabona inqwaba yama-drugs. According to isikali salo lela tube. Iminyaka engayithola ngingathola iminyaka elako 45 years, 50 years ejele. Kodwa ke if sisi ufuna ukukhuluma, you wanna spill the tea, ungakhuluma. Mina ngakukhulumela enkantolo ukuthi mhlawumbe ukwazi ukuthola noma 25 years
ukuze ukwazi ukuphuma ejele ukwazi ukubona umzukulu wakho. Phela unana uzele, uyakwazi lokuthi unana unengane noma nahlukana nje ihlanti. Ingakho unana esefike wazonikhuluma ngoba nisazwana nisitshela zonke iy'ndaba zenu ukuthi ni-transport ama-drugs ngamathaya, ukuthi nina nihamba umhlaba wonke lo nithengisa ama-drugs, nisebenzisa amagemu nina ukuthuma abantu ukuthi bathengise ama-drugs. Kumthuseka uma wami uJackie ukuthi liningi kangaka kanti iqiniso uZuchana alaziyo, kodwa ebusweni uJackie angabuvezi nje ukuthuka. Athi soke sibone-ke ntombo, cause thina asazi lutho, soke sibone ukuthi ubani ozojika ejele, ubani ozobhadla ejele, because inkantolo ayihlanyi, angeke isibophele into esingayazi. Afike ngempela-ke uGoth, usefika eBlue Bay, akhulume noZuchana, ase-check-iwe-ke ama-drugs, eselivuliwe ithaya, ase-confirm-iwe ukuthi ama-drugs. UZuchana useyamcela-ke, usecela uGoth ukuthi uzocela ukuthi aqhubeke basamnikeza enye ijob enye elandelayo. Uzocela ukuthi azame ukuthola about le game, azame just try to unlock ukuthi abanikeze ukuthi i-proof yokuthi athina ama-task which were given to the drivers by ama-mafias. Aphinde abatholele ne-information ukuthi lama-task abeqhamuka kuphi. Who is the owner of this game? Kwenzakalani ngale game? Asho nje uZuchana ukuthi I need more information. Ngifuna ulwazi olugcwele ngayo yonke le information. Ake uGothi athi wena faka imali uzobona. Faka imali mina ngizokwenzela zonke izinto oyifunayo. Aqhubeke kuZuchana athi yazi kukhona okunye weGoth. Lamathaya lawa ngiyitraceile inkampani eyenza lamathaya. But kunemniningwane engayithola ukuthi who is the owner of this company eyenza lamathaya. Into zakhona zithanda ukufihlakala nje, zicashile into zakhona. Ngizocela ukuthi uphinde futhi ungiunpackele nalokho, ungiunpackele, so that's another job. Sizokukhokhela, you will give us a quotation and umnyango wophiko lama-Hawks will pay you with immediately effect. Ake uGoth that ayikhululeka, as long as ufaka imali mina I'll be on to it. Lifike ilanga lokuyiwa enkantolo kuzoqulwa icala. Shukuthi nje licala eBlue Bay kuthiwa lizoba yipriority, bafuna ukuqeda ngomndeni wakaBaloyi nowakaGray ukuthi uboshwe nje kuzofocuswa kulona and icala liyabukwa kwi-TV. Ake isenkantolo-ke ilanga lenkantolo, ukhona uma wami uVicky M, ukhona ubaba naye laphayana, uBaloyi, ukhona naye uGray, ukhona khona laphayana akuyibona abasolwa ekuziwe ngabo. Ukhona uGoth lapha enkantolo naye, uMaNtuli banomngani wakhe uMrs Anderson bakhona nabo bahleli bobabili laphaya. Uzuyahleba uMaNtuli. Awubheke nje umndeni wakaBaloyi nomndeni wakaGray. Usohlulwa ukuthi uqashe nje a proper lawyer, ingane encane ebuhlaza cwe. Uyayibona nje lengane ukuthi igraduate last year. Sebengaze bazomelwa ingane ebuhlaza. Hey siyazi uzivela icala lizobahlula bazoboshwa. Kodwa nje bekumele nje bayihloniphe bathole a proper lawyer. Liqaleke icala enkantolo. UZuchana anarrate i-voice recording yanana ukuthi unana uyivumele ngowakhe umlomo evuma kwisithanda sakhe uConrad. Conrad ukhona naye la enkantolo. Asho ukuthi unana uyivumele esho ukuthi umndeni wakaBaloyi nomndeni wakaGray banamabhaki ehla enyuka umhlaba wonke edeliver ama-drugs. Alichazeke uZuchana udaba ukuthi bathasebenza kanjani, bayawathaska bawathaska ngegame. Asho ukuthi igame usetholile idatha, i-information ukuthi vele bekathaskwa ama-truck, amabhaki lawa bekathaskwa, bekuno-user banibani, however o-user abanawo amagama nje o-user egamini, anyone can call themselves user mangmang. Asho ukuthi
usehambile ke wathola idatha lalama guest house kade kulalwa kuona ukuthi bekwenzakalani, bangene nini labantu nini, amabhakhi afike kanjani. Useyitholile idatha iya corresponda nane game ukuthi kahle kahle vele labantu they were transporting ama drugs using le game. Achaza ukuthi there were a lot of things, there were a lot of tasks. Some of the tasks abakwazanga ukuthi bawa unpack ukuthi basho ukuthi lama task lawa abasho ukuthini, koda it's only lama task kubona abe stand out iloko kwenzakala kumabhakhi, kutshengisa amahotela usebebela kumapha amahotela kanjani kucorresponda nama task which were given on the game. But some other tasks they were unable to unpack them ukuthi what exactly were those tasks. Aqhubeke kuZuchina asho ukuthi according to i-voice recording yaNana ubekasho laphayana ukuthi ama-drugs bawafihla kumathaya. So silenzile kuphando sathola uGoth all the way from Wendy's to assist us to open the tube because i-tube yakhona bivalwe nge-technology bingagqekezeki bingayenzeki lutho. So i-tube sithema ngabe siyivula sathola ukuthi kunama-drugs phakathi. And it corresponds to a-voice note kaNana. Kusho yena uZuchina usanarrate istory sakhe. Asho ke uZuchina ukuthi umcelile uGoth ukuthi angakwazi ukuthi amenzele uphando athole ukuthi lama task lawa obani abade bemenzela ama task. Kwatholakala ukuthi uGoth akakwazanga ukuthi asho ukuthi who exactly is giving lama task because it's given as user ntontoni. Asho uZuchina ukuthi I went as far as ukuthi ngihambe ngenkampanini yamathaya to find out because kuyacaca ukuthi ama-tires ama-drugs aphuma lapha emathayeni, ithaya liphuma ama-drugs phakathi, kodwa angikwazanga ukuthi ngithole ukuthi ubani kahle kahle umphathi of the company, ubani lekumele simmangalele simfakele icala kahle kahle. Ake uZuchina akhulume konke akwaziyo nje yabona efakazise veza ubufakazi ukuthi Baloyi no Gray kumele baboshwe, kumele nje bafakwe ejele isikhathi eside bangaphumi badilikelwe yijele because they've been doing this for a very very long time. Ngicela ukuntshela ukuthi asukumeke ummeli woBaloyi no Gray kusukuma iRoto ingane encane iRoto esebenzele uNane kuyilona ummeli wamaRoto. Asukume athi uzocela ukuthi uNana azochaza ukuthi kwenzakalani ngalenkathi ethathwa le voice recording. Ngabe kusemthethweni yini? Asiphiki ukuthi uNana urecordiwe. Ngabe urecordwe ngokusemthethweni? Lento ayishilo uyishilo yini na? Ucela uNana azoyivumela ngoba i-voice recording iyasho ukuthi umina uNana Baloyi ngiyavuma ukuthi ngirekhode le record. Athi ummeli ucela uNana azofakaza ukuthi there was no gun pointed on her head. Konke la kwenzile lana ukuvolontiyile yini. Kusho ummeli wamaRoto omele uBaloyi kanye noGray. Yabona bayatatazela uBaloyi noGray babona ukuthi hayi cha kushubile ke manje kushubele ngathi nje sizodilekelwa yijele ngempela la. Ake uNana asukume akhulume enkantolo ukuthi mina nomyeni wami besidlula esikhathini esinzima empilweni yethu. Kunokukhulu ukuqhelelana phakathi kwami nomyeni wami because umyeni bekaphuza utshwala kakhulu accept ukuthi thina we took a decision ukuthi sifuna ukuthi siyimele siqala umndeni wethu kabusha, sikwazi nje ukuthi sikwazi ukuthi sisebenzele ukuze nathi abantwana bethu ngelinye ilanga siba motivate ukuthi sasebenza thina imali azidlanga imali yasekhaya so that we can instill lokho einganeni zethu. So umyeni wami emva kesithathile isinqumo mesifika lapha emzini omncane esasiwakhe ngemali yethu esasiyisebenze kanzima. Umyeni wami afike angakwazi yena ukuthi yabona usehlala endlini encane kanje kade ephuma esithabathabeni eafforda yonke into.
ekubeni leso sinqumo leso sisithathe sobabili. Umyeni wami ayinike lotshwaleni in such a way that kwaze kwaba nogebe phakathi kwami naye, bese singathatha intana endlini because umyeni wami besephenduke i-alcoholic, esehlezi edakiwe ngaso sonke isikhathi. Ngase ngiba nokusondelana-ke no-Mr. Conrad. Ekusondelaneni kwethu ngelinye ilanga wangicela, wathi ucela nje ukuthi ahambe angikhiphe ngikwazi ukurelax. Hey, uGray wasukuma wama ngeenyawo laphayana enkantolo. You cheated on me, Nana. You cheated on me with that bastard called Conrad. Umcheatelele mina, Nana. Ahlaliswe phansi uGray kuthiwa uzokhishwa wena, kuzomela ukuthi uyiphathe kahle noma uphume la enkantolo. Ake unana-ke ngicela ukunitshela aqhubeke nodaba lakhe, asho ukuthi mina ngeke ngathi ukusondelana no-Mr. Conrad we-PTY Ltd sagcina sesijola. Mangabe ngimema kwi-vacation ngamtshela ukuthi angikho ready ukulala naye. Wangitshela wathi yena hayi angeke silale, solala emakamereni ahlukene. Ngempela wabhukha indawo yenama-bedrooms awu-2 okulala. Ngalolo langa mangabe sifice kungekho umuntu endaweni, kusele thina kuphela, kuthiwa kugodukiswe wonke umuntu, yonke into esiyidingayo ikhona la. uConrad will serve me ngayo yonke into engiyidingayo. Njengomuntu wesifazane obe-frustrated, like I was so happy ukuthola indoda ezonginikeza leyo break away from umyeni wami odakiwe endlini. Uba lo umbona ukuthi uyafuqelana ukuthi akafi. Athi nje like there is nothing ebengiyidinga njengokuphuma endlini kumyeni odakiwe. Nje beziningi izimo engibhekene nazo endlini. Mesifika noConrad, we had a good time. In the evening uConrad anginikeze iwayini lami engilithandayo eliyi-favorite yami, anginikeze lona. Hayi ngayivulela mina ngalezi zami izandla, lalifakwe i-corkscrew, ngalivula ngathela eglasini. Amaglasi vele wewayini, I think bekunamaglasi awu-3 elenga laphaya. And then I took one of the glasses, ngathela iwayini lami, ngaliphuza. Ngithe nje ngisaphakathi naphakathi neglasi yokuqala ngizizwe engathi hayi man khona into engekho right kahle, ngadayiswa iglasi eyodwa. Mhlawumbe ngoba kudala ngabugcina utshwala, because utshwala obubizayo lobu mina nomuntu wami bese singa-afford kangako. So umuntu wami bekayiphuzela utshwala obushibhile uGray, mina bengaphuzi at all utshwala, because I was so focused in giving my child and our family a better life. Beng-understand ukuthi umyeni wami is going through a phase, and leyo phase leyo izodlula, because umyeni wami indoda strong and uzoba strong sibuye futhi sibe yifamily. So I was just there financially for the entire family. Even ukuphuza kwakhe enye imali bekayithatha kumina. Ngiqhubeke enkantolo ukuthi mina ngagcina ngisaphuza iglasi yokuqala yewayini. Ngazizwa sengidakiwe. Umuntu engangihleli naye endlini angitshela ukuthi Nana ngikudakile lapho. Imfihlo ibise emaglasini, izinto zami ngigcobe emaglasini lapho. And yena beyangasaphuzi ngamaglasi, bekaphuza ngebhodlela ephuza amasayida, mina ngiphuza iwayini ngeglasi. Angitshela ukuthi imfihlo ibise eglasini. Nana, into ekhona lalela mntakwethu, mina uzokhuluma yonke into engizokutshela yona, because lento engikudrage ngayo izokwenza ukuthi ukhulume yonke into engikutshele yona. Uzoqala ngokuthi ngiyamnikeza uConrad imvume yokuthi angirecord, ngoba naku ngifuna mina ukukhipha wonke amaqiniso. Uzosho njengoba into ezokutshela yona namaqiniso lo ozowakhipha, uzosho into engikutshela yona, uzoyisho exactly ngale ndlela engikutshela ngayo. Hey bafethu, ngiqhubeke enkantolo ngisho ukuthi ngangasakwazi ukuphika lamaphili. Lento engidrage ngayo yayenza ukuthi ngivume kwasana kushoyo, ngisho ukuthi yes ngizosho uConrad. Hayi ngempela uConrad athatha i-voice recorder, wawakhipha nje abamaningi angirekhode uConrad, angirekhode ngisho exactly lento le angitshele yona ukuthi ngiyavuma ukurekhodwa kanjani. Sirana i-empire kanjena, dayisa ama-drugs ngamabhaki kanjena. uConrad ngagcina ngisavuma lezo zinto. Angazi ukuthi ngifike kanjani embedeni, mengiphaphama ekuseni ngiphaphama ikhanda lami liyasinda, ngigqoke i-night, angazi ukuthi ngigqokiswa ubani kanjani. Kubuya yonke lento ade ngiyikhuluma, into engayazi kade ngikhulunyiswa uConrad ebusuku.
Mengivuka ekseni yonke lento le bingenzi isense kumina. Futhi uConrad mangabe sikhuluma ekugcineni wathi muvuka ekseni uzobe ungakhumbuli lutho. Mengivuka ekseni yonke into ede yenzeka ngiyayikhumbula and ayenzi sense. Ikhanda liyasinda, kuyazwakala ukuthi ngidragiwe. Ngilele ngedwa la embedeni. Ngiyezwa downstairs kuyahlohlozela kunuka kamnandi. Ngi-assume ukuthi mhlawumbe uConrad maybe he's making breakfast or kwenzakalani. Engicabanga ukuthi akusiwo phela umdlalo lento ade ngikhulunyiswa zona la. Yizini zonke lezi zinto lezi? Why ngidragelweni? Mhlawumbe uConrad ubekangidrage ufuna ukubona ukuthi sengidragekile ngoba mhlawumbe ufuna ukuyithathela isithelo kumina. Mina nje angaze ngicabanga ukuthi mhlawumbe singaze sifike enkingeni esinje. Ngangicabanga ukuthi mhlawumbe utest ama-drugs wakhe la ngidrage ngawo ukuthi aseyasebenza yini. Mhlawumbe bekafuna ukuthi ayithathele isithelo because ngavuka ngigqoka i-night. Angikaze mina ngiyigqokise i-night ebusuku. Futhi nje indaba zama-night angizisebenzi. Ngicela ukunitshela ukuthi uConrad ngamqambela amanga ngathi hayi ngiyomthathela isipho emotweni, ngangena emotweni ngashaya amaphepha amakhadibhokisi, ngashaya ngachitha, ngahamba ngaya kudokotela. Udokotela wafike wangithatha igazi. Mangabe udokotela ngithatha igazi ama-results akhona aconfirma ukuthi ngidragiwe ngedragi elenza ukuthi ngikhulume nanoma yini labafuna ukuthi ngiyikhulume. Hayi udokotela futhi angicheck ngezansi ukuthi ngabe nginyukubeziwe yini. Udokotela athola ukuthi cha anginyukubezwanga. Ummeli wabo accused athi siyabonga nana ngobufakazi bakho. Ngizocela ukuthi udokotela oteste unana eze la azofakazisa ukuthi ngabe uyayazi yini lento esho unana, ngabe iqiniso yini. Ayike ngempela udokotela wayethesta unana, afike ngempela afakazisa ukuthi uyebo wamtesta unana, ayiqiniso lama test results, and unana wacela ukuthi ucela aba-teste in different labs. Wonke ama-test in different labs egazini lathathwe kunana, wonke abuya asho into efanayo ukuthi kunama-trace ani nani edrug elinjani njani egazini likanana. So ngiyayibophezela enkantolo ukufakazisa ukuthi ama-results lawa ayiqiniso ngamtesta ngempela unana. Hayi ngempela iroto ummeli wabo accused abiza amalebhu ukuthi amalebhu afakazisa ukuthi ngabe lama-test results ayiqiniso na. Hayi ngempela amalebhu ngempela azofakazisa. Ayike liqhubeke ironto lithi iclient lami la is being framed. Liframiwe iclient lami ngoba abantu belikhulumisa zonke lezi zinto. Ngizocela ukuthi ke inkantolo ingitshela ukuthi apart from le recording yanana ikhona yini into elinka iclient lami ukuthi client is the owner of this baki, iclient is the owner of lama drugs lawa esizoboshela wona namhlanje fakelwe icala lawo. Ngicela nje ukuthi apart from i-recording because unani uyasho ukuthi warekhodiswa ngempela and ubufakazi igazi aliqamba amanga. Ngicela u-understand ukuthi ibuphi obunye ubufakazi obulinka ama-clients wami nalama drugs nalicala. Ake ngempela ke asukume kuZuchina asho ukuthi okwamanje uGoth besamcelile ukuthi sicela ukuthi unpack ukuthi who is the owner of the playing app, who is the owner of inkampani yamathaya. So isikhathi sethu secala lenkantolo sisuke sasondela eduzane. Usasebenzela phezu kwakho uthe nje uzocela more 2 days ukuthi asebenzele kukona lokho, and then after that sobe sesithela ubufakazi obugcwele obubalinkayo laba kulobugebengu obukhona la. Noma thiwa kukanjani thina sizokuthola ukuthi balinked kanjani. Aqhubeke kuZuchina asho ukuthi ngaphandle kwalokho lento le abayikhulumile kule recording corresponda ncamashi nalama task lawa ayenzakalayo. Kubuye 7 days later enkantolo ijaji ke lisho ukuthi ngaphambi kokuthi uGoth akhipha ama-results licela ukwazisa inkantolo yonke ukuthi kukhulunyiwe noGoth ukuthi kuzosetshenziswa ama-AI devices
azobe check ivoice yakhe, check nervous system yakhe yonke into, kuphinde kucheck nama-liar detectors from different companies, ama-companies ahlukahlukene, and kucheck ukuthi whatever information ayithulayo ngabe iyiqiniso yini na. And kule information azobe eyithulile kubizwe nabanye osochwepheshe ukuthi baphinde bayiconfirm leyo information, sada abanye ochwepheshe be-technology. Ake ngempela ke uGoth agibeleke laphayana ke eboxini lenkantolo, asho udaba lakhe ukuthi wacheckile ama-taski, ukuthi ama-taski avela kubani, wawachecka nalamanye ama-task kade engaqondakala ukuthi ama-task aqhamuka kuphi, aya kuphi, under labo user. Asho ukuthi akabazi ukuthi obani o-user ngamagama, but there were tasks amanye abiza labo driver to inkampani ye-coffee ukuthi they must come and collect boxes e-coffee bayowa-deliver in a certain place. Aqhubeke kuGoth asho ukuthi kudala i-coffee deliver and kudala amabhaki up and down, but they cannot tell ukuthi who are those users, but those users bane-link nokuthengiswa kwe-coffee. So if ingase ku-approachwe inkampani ye-coffee, isho ukuthi who was buying leli coffee ela-deliver ngosuku olukuthi nangosuku olukuthi, and then bangakwazi ukuthi balinkwe kutholakala ukuthi who are the users. Asho uGoth ukuthi that's the only clue engasitshela ukuthi who were the users abakade besebenzisa lama accounts. Kahle kahle umuntu odayisa i-coffee lana uMaNtuli kanye noMadam, they have a company ye-coffee. And a company ye-coffee, sometimes there are people who buy in boxes because they supply for their shops, they order for their shops. Aqhubeke kuGoth asho ukuthi njengoba beboshiwe laba umndeni wakaGrain, umndeni wakaBaloyi, but ama-user they are still continuing to give task. Ama-taski asakhishwa, amabhaki they are still up and down. The bhakis which were not located, they are still up and down doing their work as before. Aqhubeke futhi asho uGoth ukuthi kune-delivery ye-coffee nje ephumile njengoba sikhuluma, ayakafiki ngisho nakuma-owners, isastakile la within i-delivery service. So nje the task are continuing even if umndeni wakaBaloyi usejele. Ake ijaji likhiphe isinqumo sokuthi licela ukuthi kubizwe inkampani ye-coffee by tomorrow, icala liqhubeke kusasa, izocela ukuthi inkampani ye-coffee iphathe amabhuku awo okupakisha kwe-coffee nokuthi i-coffee laphuma la kumapha ama-clients kulama dates ekuspecifywe ngawo ekuspecifywe ngakhona according to ama-task lawa aphume egamini. Iphinde futhi inkantolo icela ukuthi ama-delivery services anotifywe listoshwe lelo coffee lelo lize la enkantolo ezobufakazi. Lelo coffee must be in court by tomorrow. Ayike ngempela likushaye ikusasa i-coffee selifikile lana listophiwe from i-delivery courier delivery, and ufikileke uMaNtuli kanye noMadam uMadison bakhona la enkantolo bakhipha amabhuku abo bangasabi basho ukuthi oh no, we've got clients, thina sine-client elikhulu, ama-clients awu-3 kahle kahle a-distributor leli coffee in their shops, they sell the coffee in their shops, nanka ama-client awobani, this is the address where we deliver lama coffee, ama-coffee asuka aya kule address ekaso. Ayike mangabe kutholakala ukuthi kulo address there is no shop, kulo address abasuke bethumela khona oMadam, and then oMadam sebeyabuzwa ukuthi manje nina nihlangana kanjani, why kucorresponda nalama task aphuma kulama game, do you have anything to do with lama games lawa na, do you have anything to do with these drugs na ala emabhakini? oMadam bathi ithina esincedisa uZuchina
ukuthi athole i-information using uConrad, athole i-information from unana so that sizothola ubulungiswa, because thina we are just coffee sellers, sifuna ubulungiswa eBlue Bay because iy'ngane zethu ziyaphela because of drugs. Ake inkantolo idecide ukuthi icela ukuthi kuvulwe ikhofi leli. Babuza ukuthi, do you know about this order yayizolo bekade iphumile eclientini elithizeni. Ayibavuma uMaNtuli ukuthi we packed that order. Lo ma client thina we take care of them. Ithini esiyibhakishelayo, senze sure ukuthi our staff they packed everything nicely. It goes to the client. We make sure because those are our 3 big clients. Ake ngempela ibhokisi elikhulu vele ikhishwe enkantolo mangabe kuthiwa kuyavulwa amakhofi kuyiphumela ama-drugs phakathi emakhofini akunamakhofi. OMaNtuli bathwala izandla ekhanda. Bathwala izandla ekhanda ukuthi we've been played. Unana played us all along. Uyena ohlanganise zonke lezi zinto. Ake ngicela ukuntshela-ke kuthiwa hayi, they just want to confirm ukuthi whatever ama-drugs or whatever cocaine or whatever, le mpuphu le lapha kumathaya iyafana nale mpuphu le ekumakhofi esekhofini. Kutholakala ukuthi i-drug elakhiwe same company, liyafana ncamashi, everything is the same. OMaNtuli banoMedem baqale manje bathi i-setup yonke lento le, i-setup, we've been set up, i-setup yonke lento le. Thina bezizama ukulwela ubulungiswa nani kodwa manje sekuset up wathini. Lisukumeke iroto ummeli labo accused lisho ukuthi ngicela ukunderstand into eyodwa. Buthini ubuhlobo bakho uMaNtuli noConrad? UConrad akusiyingane yakho, awumzali uConrad. uMaNtuli athi uyayiziba leyo athi avume ukuthi uConrad yedwa, yes uConrad uyingane yami. Abuzeke uRoto athi, so tell me, when you used ingane yakho wayisondelanisa nonani ukuthi ithandane nonani so that uzoyidraga kuyona yonke lento le, just because ufuna ukuthi ufunani? What were you going to gain ngokuboshwa kwalabantu? What exactly are you going to gain ngokuboshwa kwalabantu? So you used unana ukuthi ufeze inhloso zakho against abazali bakhe. Abazali bakhe esazi kahle kamhlophe ukuthi bona they are just in poultry chicken. When you used umntana wakho ukuthi ubafake ejele. Ake ngempela ijaji lithatha isinqumo sokuthi kuboshwe uMedem kanye noMaNtuli ukuthi ibona aba behind konke lokhu. UZuchina one side ubekajabulile ukuthi uzosithola lesikhondla lesi deservayo, kodwa futhi bekamed ukuthi uMaNtuli banoMaNtuli kanye noMedem Anderson bandlale kanjani ngaphansi kwekhala lakhe. Wangabona konke lokhu ukuthi uyadlalwa, yena wakucabangela ebantwini abarongi, kanti naba abantu abawuqhathizwe, naba abantu who've got everything planned and they went as far as ucreate le issue yamabhaki and nokubhica labantu ngama-drugs, kanti at the end of the day ibona ama-drug dealer athopshayela, ama-drug dealer amakhulu eBlue Bay. Lapho-ke ngahamba kuMaNtuli kanye naye phela uza kwabo uMedem Anderson, ngafike ngathi checkmate, bitches, and they were so mad ukuthi konke lokhu it was planned. Yonke lento le, it was planned, it was orchestrated. So afterwards, sengichazela umndeni wama mafia ukuthi konke lokhu bekuyiplan. Angikazange mina nangelelo dilanga ngafuna ukushiya ama mafia. It's because uMaNtuli banoMedem bebesiplanela ukhukhula ngoqo wento. So konke lokhu ngangikuplanile ukuthi this is the only way la engizoba frame khona and ngibagcine ejele forever, because we don't need ama enemies anjengabo. Kumele nje sina siphathe sikhululekile sama mafia la eBlue Bay. Umndeni ubuyi impressed, usho ukuthi cha, unana usomaqhinga, unana is the president, unana will do anything ukuthi a-protecte umndeni nama-mafia wonke as whole. Lapho-ke asho ukuthi ayike khululekana ama-drugs we are still distributing
Manje sesidistributor ngepipeline, sinzima kakhulu, akekho umuntu oyosithola. Nasekuqaleni nje basithola ngoba besifuna ukutholakala because besifuna ukuvalela le gilamkhuba ejele. And okumnandi ukuthi ama-Hawks azoke asixeke. UZuChina uzoke nje athi awusixeke sketi. Lapho kuZuChina ke emsebenzini wakhe bekajabulile esekhuphuliwe esikhundleni because unqobe izikhondla zamamafia. Kanti the real khondlas, they are out there benza nje into abadume ngayo, which is to destroy and sell drugs. Mekwenzeka kungenzeka sibe no season 2 waso sona le story lesi. So ngizocela ukuthi ungazise kwi-comment section ukuthi le story wena usizwe sinjani, usithole sinjani le story, intoni oyithandile about the story. Ngicela ukuthi wonke umuntu kuleli page ashaye u-like, press u-like, press u-subscribe. Ngicela ukuthi le video family siyishare. Can we have i-video nje ezothi 300,000 views? Sike siqophe umlando man siyifamily yasebhazi say, can we push this video to reach 300,000 views? Ngicela ukutshela ukuthi mangabe usushareile ubhale lapha kwi-comment section uthi #siqopha umlando. Ngizobe sengiyabona-ke mina ukuthi usushareile, and then family uyakhomenta-ke ngama-feelings wakho ukuthi how did you find the story, usi-enjoyile noma usi-enjoyanga, which parts did you like the most. Please make sure that you comment family because we deserve to be commented on. Make sure that you like, you share, subscribe, utshela abanye abantu ukuthi uBuzz SA usekakhona. So let's all follow Buzz SA. So ke nguphumzile wakamngoma ngithi Buzz SA to all social media platforms. Isiyo lalibonene ey'torini ezilandelayo, siyanithanda kakhulu.